Sinibingelele ke siphinde sinamukele emakhaya TV. Onibingelelayo mfana ka Elizabeth usithe mongibona nje usungavela usho ukuthi sithe 50. Ngakhohlwayo bafethu ukuthi abakwa Elizabeth sebepartnerishe emakhaya TV ukuthi kube nobudlelwano obuhle. Sikwazi ukuthi siqhubeke sinilethele indaba njengalezi esizoyiletha namhlanje. Sikwazi ukuthi siqhubeke masifela amakhamera siwathenge kube mnandi kuba nje. Abakwa Elizabeth bafethu baze nama planner right ukuthi sikwazi ukubhetha. Ngiyazi ukuthi abantu ababuka le show khona abantu ababhejayo khona abantu abangabheji. Kodwa ke ngikhuluma nani nenibhejayo. Iyeke le app yakho lesiqedile emalini aqhumisa qeda nyawo udliwa njalo. Suzothi uyeke ukubheja kanti cha ubheje endaweni errong. Hlangana nami ngusithe ujoin kwa Elizabeth ngale link engizoyifaka la ngaphansi bese ufaka ipromo code ethi sithe 50. Emva kwalokho angifuni ukukuthembisa into eningi indaba ezimnandi zodwa ke. Angikho ke lapho ngila kusemakhaya TV. Ila singaxoxa khona indaba zabantu esingaxoxa khona indaba zamakhelwane kepha sixoxa ezomuntu ezakhe ngqo sixoxela nambukeli lapha emakhaya ungakhohlwa ukuthi umuzi nomuzi uneyinkinga zawo nami nginenkinga yami ngeke ngixoxele omunye umuntu kodwa ngeepisode yokugcina mhlambe yimi ngiyobe sengihlezi ngapha kodwa nawe lapha ekhaya uneyakhe inkinga kodwa into sengiyirealizile mongahamba nawe ngedrobheni langakini fika ubuza abantu abathathu ukuthi yini inkinga zabo angiboni ukuthi uyofika kweyosithathu uyophelela kokuqala into esi-encourage kule show ukuthi abantu abangazibulali abangaphumi beyobulala abantu abasole ukuthi yiba babenza okubi kepha zonke inkinga siphila nazo asiqhubekeni siphileni kube mnandi namhlanje ngiphethe udadewethu la uthe akazosixoxela udadewethu osemusha omuhle ngendlela esimanga uthe nakazo sitshela ukuthi yini le asekethi manje sekwanele ubongcono ukuthi ayikhulunywe exoxele izwe libuke siswami ngikubingelele ngiphinde ngwamukele emakhaya TV. Yebo njani? Hayi siyaphila singezwa nini? Siyaphila siyabonga ukwamukeleka ku TV. Ngibonga ukuthi uthe uyaphila ngiyaxolisa nje ukuphazamisa. Mawuthe uyaphila mina ngisuke sengilaphekile ngoba ngikholelwa ukuthi zonke inkinga esinazo ezikhona kulomhlaba egcineni asiphileni. Kodwa siswami ababukeli bala ekhaya bonke wasengiqale ngawudayisa nje bavele bengithethisa bathi ukhuluma kuze kweqa ngicela ukuthi namhlanje ngingathethiswa kakhulu ngivele ngihlala odabeni yini ekubeka eduze kwami namhlanje. But udaba lami ngizothanda ukuba ludinyana. Shuthi lana ngisasesikoleni nje ngithandane nomunye ubhodi obe yisigwili so sijolile naye sajola kwamnandi. Kuthe emva kwalokho sengihlone naye kube nento ebingidida ngoba ngavele ngableeda isikhathi eside okungangoba namanje mangithi ngiyaqhubeka ngithanda umunye umuntu ngiyableeda nje anginqamuki. Babukeli basemakhaya, this is Makhaya TV. Ikhaya la esixoxa khona zonke indaba kwagogo kahle kahle asijajani ila wonke umuntu akhuluma khona inkinga yakhe akhululeke nawe siswami ngiyakuzwa ukuthi iyakusinda kepha ngicela ukuthi ukuyixoxa kwakho ukhululeke sezwile ukuthi uthandane nesigwili kithi obuthi saseThekwini ngicathi usuyasaba kodwa ukusho lokho usuyableeda manje and non stop lokho ahlukana naso lesigwili ukubleeda akuphili kepha siyemakhaya TV before sehlulela before sikhuluma ukuthi sisiyenza lokho sisiphuza lokho sisihamba kudokotela ubani sisihamba kumaphoyisa kuphi hamba kwiloyo ubani hamba ngixolisa hamba kuyiphi inyanga noma phuza muphi umuthi angeke siqhamuke sesishawa cream ngoba usuqhamuka washanga cream wasikha phezulu siyesifuna ukwazi uhambo lakho lonke kuze kufike la ubona khona ukuthi this is a problem. Budam. Okay. Mina ngisuke emakhaya, endaweni yasemakhaya. Then ngafika la eThekwini ngizofunda isikole. Uma ngifika sihambile nje nabangani bami sithi siyoshayela umoya olwandle. Sihlangane nabo futhi babe bawu4 so bawu4 bangama sasihamba sibawu3. Okay hayi aqale lo bhuti acela inamba kumina laba abanye beqhubeke nabanye so lo avela focus kimi me focus kumina acela inamba ngimnike ke silokho sixoxa ke efonini sixoxa efonini nje kumnandi kunje
ngigcine ngithamba-ke nami njengentombi mengabe ishelwa phela igcine ithamba. Okay, ngithambe, sithandane nobhuti kube mnandi kube njeya. Kuthe nje sengibona ukuthi impilo ayiphilayo impiloni ubekumuntu othanda abantu besifazane kakhulu, kodwa ngenkathi sisaqala ukuthandana angikaze ngikubone lokho, wayefocuse kakhulu kumina. Angani noma ngizothi kwase kuphelelo nani, kodwa wayefocuse kakhulu sisaqala kwaba mnandi. Kuthe nje kusuka waqala wangenzela idayela, ngisho ngithi nje ngiyamfonela angimtholi efonini, kwesinye isikhathi ungitshela ukuthi ubhizi unama-meeting. Nami-ke njengomuntu wesifazane onemizwa ngigcine ngibona ukuthi ayikho lento, ake ngizame ukuthi ngimshiye ngiqhubekele phambili, ngeke ngize ngivimbezeleke empilweni yami ngenxa yomuntu oyedwa ngimfice vele sengimdala. Okay, hhayi ngimyeke-ke ngihlukane naye. Uma ngihlukana naye ngiqale nje ngicabanga ukuthi sekuphela isonto mengingaphosisi. Mase kuphela isonto ubhuti ngiyaxolisa kuthi mase kuphela isonto ngibona ukuthi hhayi ngingena esikhathini. Okay, ngiyitshela ukuthi hhayi mhlampe ungena esikhathini nje njengomuntu wesifazane, kuhambe isikhathi ungena esikhathini njalo inyanga nenyanga. Kuze kuphele ngicabanga ukuthi insuku eziwu-11 hhayi ngiqale ngiye eklinikhi. Uma ngithi ngiye eklinikhi benginikeza amaphilisi okustophisa ukubleed. Still ngingastophi, ngizame ezinye iy'ndlela still akustophi kuze kube yimanje. So angazi ukuthi mhlampe bengingathola usizo la kuMakhaya TV ukuthi ngikwazi ukuthi ngilapheke kule nto le enginayo, ngoba ngisho ngithi uma ngithi ngikhuluma naye ngiyamchazela isimo sami, uvela angitshela ukuthi uma ukuthi ngifuna ukuthi ngilulame kumele ngibuyelane naye. Angazi ukuthi into enjani leyo. Yeah. Khathi niqala ukuthandana kwakumnandi. Up until ubone ukuthi akasakunaka wa decide ukuthi uphume. Khona engifuna ukuyi-understand. Nisathandana kusemnandi. Mani ithola nenza izinto zabantu abathandanayo. Kwakukhona mhlawumbe okuzwa kungekho right noma kwakunormal. Hayi cha, akukho kwangekho normal, kwakufana nje, kwakuba nje inkonzo nje emnandi ejwayelekile. Kungabi nalutho nje, ngisho sesiqedile ngibe right, siphinde sihlangane ngibe right. Bengenzeki lutho nje, into engiyiqalayo le emayenzeka. Bengena nje ey'nsukwini kahle ngisathandana naye, kube yilezo y'nsuku eziwu-4 nginqamuke nje siphinde sibe ndawonye kungabi nalutho. Uthi ma umtshela ukuthi usunenkinga enje uthi buyelana naye khona izonqamuka. Ngabe uyisima kanjani kanti unawo namandla ukuthi engayinqamula lento? Ngabe nginamanga mangase ngiphendule ukuthi unawo amandla, kodwa njengoba ewumuntu ocebile nesiqiniseko sokuthi uyazi yena ukuthi yini imbangela yalokhu, uyazi ukuthi kungani kwenzeka kanje. Ngeke kube uma engazi bengeke azathi angibuyelane naye ukuze sikwazi ukuthi inqamuke lento le. Okukhomba khona ukuthi yena uyazi ukuthi lento izolashwa yini. And ngeke ngikwazi ukubuyelana naye mina ngenxa yokuthi ngifuna ukulapheka ngiphinde futhi ngithole obunye ubuhlungu. Kuzokwenzakalani uma ngabe ngibuyelana naye? Ngoba yena ngoba ecebile ucabanga ukuthi yonke into iyalungiseka ngemali. Ezinye impilo ayilungiseki ngemali. Imali nisathandana waye kanjani ukukufuqa ngemali? Imali wayenginika, angifuni uqamba amanga, wayenginika imali ngoba nje ngangifona ngisho ngabe kuthiwa isikhathi sini, mangithi nje ngihalela i-KFC, mangithi ngihalela i-McDonald's iyangena imali. Kwakungenzeki ingangeni imali. Phela kwento ayenza ngendlela-ke leyo. Imali ayicha wayeyifaka, ngifuna uqamba amanga. Ngangi-happy futhi ngalokho. Inkinga manje sekuyilesi simo engibhekene naso ngoba nokuhlukana naye angisho ukuthi mhlawumbe kwakuzoba inkinga nani. Inkinga manje sekuyilesi simo lesi engibhekene naso njengamanje. Esesingenza kube ngathi manje ngifuna ukuthi ngibuyele kuyena futhi kanti cha, inhloso yami ayikho ukuthi ngibuyele kuyena. Inhloso yami sekutheni ngilapheke mina.
Mhlambe odokotela be-medicine nodokotela besintu usuke wababona mawukuba usuke wababona bathi isiphi isizathu? Ngike ngahamba ngaya esibhedlela ngiye eklinikhi. Mangifika eklinikhi bafike banginikeza amaphilisi, ngawaphuza amaphilisi ngicathi amasonto awu-3 ngawaphuza anganqamula. Ngaphindela khona bangiyisa esibhedlela. Mabengiyisa esibhedlela ngihambe ngesibhedlela kwi-gyna. Then befike bengi-check esiswini esinyeni ukuthi kwenzakalani, bengenze uma-ultrasound, bengenze pap smear, yonke leyo nto leyo. Bethi akukho lutho abayitholayo, yonke into i-right. Okuchaza khona ukuthi akusiyo mhlawumbe into engalashwa odokotela noma into engalashwa into yesilungu. Angazi mhlawumbe ngidinga ukuthi ngibone umuntu wesiZulu ngoba cha bengingakamhambi umuntu wesiZulu ekhaya bakholelwa kuyena. Mengabe ukhuluma ngento yezulu nje abayinaki ngoba ngike ngakhuluma nodade omncane esijwayele ukukhuluma naye izinto eziningi. Mangithi ngiyamtshela naye wayihlaba wayichitha nje indaba yami yokuthi ngiye kumuntu. Wathi hayi angihambe ngiye kudokotela ngcono. Sisi wami angisumuntu ohlolayo mina, anginayo imimoya kodwa nje umuntu wakhe uthwele. And then uyazi ukuthi yini le ayenzayo emantombazaneni kuze afeze inhloso zakhe. Uyowazi ngeke ngimkhulumela. Kodwa usukukhulumile emadlebeni yami nje ukuthi uthwele. Kepha ke angeke nami ngimehlulele naye. Uyazi ukuthi wenzani ngamantombazane. Sizocela abantu bekusize bezosilayela abantu inyanga nathi sokufonela sikutshela ukuthi yiphi inyanga e-right abantu abayirecommendayo ukuthi mhlawumbe ingakusiza istophe lokubleeda, ingakusiza ikunike mhlawumbe amakhathakhatha ngoba usuzamile ngodokotela wahluleka noma abathandazi. Into eyenzakalayo usizo masilicela abathandazi bayashoda. Ngazi noma abantu izayona abasekho or kwenzakalani, kepha siyacela mabe khona nabo abathandazi besilamulele einkingeni kanje nabo siyabadinga. Imoya ihlasele bethi mabeshumela abantu bethu uSathane ufikile nje, ikakhulukazi la eSouth Africa, ugcwele iSouth Africa yonke. Usuku nosuku sikhuluma nawe manje khona umuntu othwele, khona umuntu ohamba elutha amantombazane ngokusisa kwakhe azi ukuthi uzokwenzani. Kepha siyacela makukhona abantu abakwazi ukuthi belwe nale moya emibi nabo besilekelele kakhulu. Khona usafuna ukuthetha sisi wami? Angikho into ethene sengayikhuluma ile ngizophawula nje kulo ishilo ukuthi uthwele. Angeke ngize ngifakaze kakhulu kulokho kodwa kubantu esengike ngathi ukuxoxa kubona abaningi basho njalo, kanti mina ngeke ngisho ukuthi uthwele ngoba ayikho into engake ngayibona mhlambe engathi le ikhomba ukuthi hayi cha uthwele. Sithi vele ngangingaya endlini yakhe sasigcinana emahhotela kuphela. Okay. Ehhotela manifika nifika kanjani? Nanifika kanye or umthole sekhona or wongena kuqala? Kwakushiyana, kwezinye insuku ngangifica yena kuqala mhlambe sethu sebhokhile usenamba bani ngifikele khona. Kwezinye insuku wayeke ngifaka imali ethi akuhambe kuyobhukha mina mhlambe mesabambeke endawo thizeni athi ngizokufica khona. Afuna nakhona mengabe efika uwayefika mhlambe sengize ngajumeka noma efike nje late kodwa sengilele. Wayengajwayele ukuthi sifike isikanye. Mbukelo wasemakhaya TV nokuningi ngabe ngiyakhuluma ngicela ukuthi ngikunikelele kini ukuthi nikhulume. Sibonge kakhulu kwabaqhubeka be-subscribe, sibonge kakhulu kwabaqhubeka be-comment besinika ama-ideas. Siyakubonga kakhulu noma mhlawumbe singakhona ukukhombisa ukuthi i-comment ne-comment siyibonile kepha wona siyawabona. Ngizocela ngiyivale i-video nje ngiyivale la usisi soqhubeka naye sobuka imbono yenu, sibuka ulwazi sesilihambile nesikubonile nokuthi kwenza kanjani, simlayele la singamlayela khona. Sikhumbule bafethu ukuthi abaka EasyBet silana nje ngenxa yabo. Niqhubeke ni click i-link ni join nifake i-promo code ethi STHE50 bese nilindele konke okuhle okuzolandela njengalapho. Engizokusho njengamanje ngicela ukuthi ngiyivale le video. So bonana ngevideo elandelayo nezinye futhi indaba zasemakhaya ezithinta umphakathi wase South Africa. Siyacela kwabathandazayo bekhulekisa iSouth Africa yonke.
Siyacela kwabanemithi abanento eyishunqayo bashunqise inyamazane ezi strong